Ngiyanibingelela egameni lenkosi yethu uJesu Kristu. Igama nguzama ngwakampanza. Abangaziyo bangibiza ngoSlomo. Cha namhlanje besihlangene la eWar Room Center. Sihlangene nabaka department baka environmental affairs nabaka recycling in everything on how ukuthi singazama kanjani ukuthi sigweme ukungcola endaweni esihlala kuyo nanokuthi singalokhu silahla izinto kanti zingakhona ukuthi zisilethele imali. Esikufundi kakhulu ukuthi zonke lezi zinto esilahlayo zinangizanile, ezinye zazo ziyakhona ukuthi zisebenziseke kabusha, ziqalwe kaphansi kabusha. Ezinye zazo ziyakwazi ukuthi ziyolahlwa kodwa zingalahlwa maduze nabantu ngoba zi-affecta umoya lo esiwuphefumulayo. Nangizana nanesimo sezulu usibona sishintsha sesihlala kabi ngoba izulu seliduma kabi, liduma ngisho ebusika ngenxa yokuthini izinto ilahlwa yonke indawo, umoya esiwuhogelayo ugcine ungekho right for isimo sempilo yethu thina abantu. Sifundela ukukhulu nanokuthi uma uthola into uyakwazi ukuthi ukhulume, hayi ukuthi mhlawumbe i-department nangizana i-public mhlawumbe uhulumeni noma akabanakile nabantu. Sitholile ukuthi kukhona iminyango evuliwe, inkinga ukuthi abantu ulwazi abanalo ukuthi bengakhona kanjani ukuthi bekhona ukuyiphilisa, bekhona ukuqala into eyisimo sento engamabhizinisi, bekhona ukuyimaintainela impilo yabo ngento ongadingi ukuthi uze uye estore uyoyithenga mhlawumbe ngokuqoqa nje lokhu osekulahliwe ukwenza ukuthi kusebenziseke kabusha. Uyakhona ukuthi usebenze uyiqashe wena ophinde futhi wakhe namathuba omsebenzi. Nokunye osengicishe ngakukhohlwa kuvelile lapho ukuthi uma uyinikele ekuthenini uqine uhlanze indawo yangakini nani uyakhona ukuthi umnyango ube khona ukuthi ukutholele i-compensation isinxephezelo ukuthi nawe ukhona ukuthi ukhuthale uthole izinsiza kusebenza njengeimpahla zokusebenza nanemshini-ke yokusebenza ngoba usungeke uthi uyarecycla ngokuqoqa nje izinto kuphela uyihambise zingacocwanga ingahlozwanga, uthola imshini nakho konke. Uyakhona ukuthi uxhaseke eminyangweni lo ebewusivakashele namhlanje la eMondlo Ward 19 ka-C. Cha ukuthi sinangizane sibonga nje kakhulu kuba mazibuko nakwi-department nje nakuyo yonke i-public sector. Siyabonga ukuthi nathi size sizokwaziswa ngolwazi lolu ebesingalazi ngoba thina besazi nje ukuthi sicosha izinto sihambisa edrobheni ukuthi ziyokala, besingazi ukuthi kukhona indlela ukuthi nathi sixhaseke, sikhona ukuthi siqala amabhizinisi ethu, nathi sikhona ukuthi sikwazi ukuthi isondle imindeni yethu, siqashe nathi abantu, sikhande amathuba omsebenzi. Ngiyabingelela, igama lami nguphiwa inkosi uGoodman wakakhoza isibongo. Namhlanje sila ehholo la kaBheka umthetho eMondlo kwasi Ward 19. Sivakashelwe i-department yaka economic development, tourism and environmental affairs. So bebekade bezosinikeza nje ulwazi oluningi ngendlela eziningi ezahlukene, but obekubaleke kakhulu besibhizi ngakho namhlanje indaba ye-recycling. So kade nje sifikile la sikhona, so kukhulunywa ngayo indaba ye-recycling. Engikufundile namhlanje mina ukuthi kubalulekile ukuthi zonke izinto lezi ezi-recyclekayo siyicoshe, uma sidibana nazo siyithathe siyisebenzise ukuze sizokwazi ukuthi sikhande amathuba omsebenzi, because namhlanje ezikuphakathi neviki nje kulesine sithola ukuthi abantu abasha abaningi kakhulu bagcwele la, okuveza ngokusobala ukuthi amathuba omsebenzi noma izinto ezingamabhizinisi abanazo kakhulu emphakathini. So siyabonga kakhulu ngokuthi basivakashele namhlanje. Ngiyabonga. Igama lami uSibahle ngwakaMpungose, ngila ehholo la kaBheka umthetho uWard 19. Size la sibizwe uBaba Mazibuko, ikhansela lendawo, lisilethele i-workshop, i-capacity building workshop on waste management and recycling. Bazile la bezosiza ngokuthi umphakathi wethu singawuthuthukisa kanjani ngokuthi siwukline, basifundisa nangendlela eziningi zokuyiphilisa as intsha. Thina sifunde okukhulu kubo, sifunde ukuthi umphakathi singawuklina kanjani, amabhizinisi singawarejista kanjani, nanokuthi-ke amathuba emisebenzi singazakhela kanjani ngokuthi siyicabangele thina. Usize kakhulu uBaba Mazibuko ngokusilethela laba bantu ngoba bakhona nabo umphakathi abasizakela, baqhamukile nama-idea abo. Sibonge kakhulu kubo. Ngiyabingelela, igama ngumthunzi ngokaButhelezi, ngusihlalo we-World Room lana eWard 19 ngaphansi kakhansela uMazibuko.
sibonge kakhulu ngosizo ebesivakashelwe ama-department ahlukahlukene namhlanje, ikakhulukazi bebezosiqwashisa nokuzosibonisa mayelana nodaba le-recycling, ukuklinwa kwemfucuza ekhona umhlaba nje wonke nezemvelo. Into engifundile namhlanje, ngifundile ukuthi zonke lezi zinto ezibukeka zimfucuza ezilahlwayo lapha emgwaqeni ungakhona ukuthi uyiphendule zibe umsebenzi ozokwazi ukuthi uthuthukise wena bese ukwazi futhi ukuthi uqashe nabantu. Lokho kuphenduke kuxoshe indlala, ukwazi ukubeka isinkwa etafuleni. Sisizakele kakhulu, ngiyacabanga ukuthi abaningi babonile ukuthi usizo singalithola ngaphandle ukuthi size sifuna ukuthi siyoqashwa. Lokho kungifundisile mina ukuthi kusukela namhlanje angibambe iqine, yonke into engiyibuka ilahliwe emgwaqeni ngiyicoshe, ngikwazi ukuthi ngiyibeke ngendlela ezokwazi ukuthi mayise ikhonile ukuthi siningi ngikhona ukuthi ngibize abama-department akade ekhona namhlanje ebemaningana ama-department ngokuhlukahlukana kwawo. Basiqwashisile impela kakhulu, ngicabanga ukuthi kusukela manje sizoxhumana nabo. Angiboni ukuthi kukhona umuntu osezolala engadlile, ngoba sesinalo manje ithuluzi esiliphethe esandleni nesiliphethe emqondweni ukuthi sikwazi ukuthi siyithuthukise, sikhule ngokwamabhizinisi, sikhule nangakho konke esikubonayo emphakathini wethu okusicindezelayo. Bekuyilokho nje engifisa ukuthi ngibonge kakhulu ukucosha leli thuba. Ngiyabonga kakhulu.